lapha ke ngize eJetline la khona esigaya khona ama-CD. So ke njengoba kwaziwa ukuthi kusasa ngiyarelease ngomhla ka-3 okusuku lami lokuzalwa. Mangifika la sengibhekana nenkinga la. Senginenkinga entsha la. Manje ngiyabheka ubaba yini. Hawu, sengificana nalo mfowabathi lo mfo lo wayezela ukuzodlala la emculweni thina sazocula. Naye uthi ulanda izitoke zakhe enkosi yami. Ayisengithi ngoba angizwani mina nempi nodlame ongenasidingo. Ngitshela nje team yami ibandla engihamba nalo ngoba ngihamba ngekhumbi yami la ikhumbi yami lemhlophe ngikhiphe renkeni. Ngihamba singamtshela ngithi hayi manini mlindeni lo naye athatha wakhe ama-CD yahambe. Sithi phela nkosi yami ke uzovele naye phela athatha ama-CD yahambe. Usebona mina mayibona mina phela vela celebrate avele kothi akahlanye. Useluke jikaja ngemonto lapha phambi kwami angimazi wenzani. Ngithi wenzani futhi lo yabo ngithi awuthi ngehle emontweni ngikhombizile hayi angimzaba ngimushi nakancane ngiyehla nje emontweni ngithi uyahamba ngibona eshaya imoto ngethaya ihlanyisa yoshona le uyabuya futhi ngalaba ihlanyisa lapha mabefuna ukukhuluma nami abeze kimi bese kulokhu beya ethimini yami bawufunana abese kimi mina umuntu okhona la. Hey so mfo kunjani angiyaphila hayi sikhona ngiyaphila I think singakhuphuka ba okay Just welcome Sensei. siyabonga ngizolanda ke ito ukuze ngizokwazi ukuyibhala kahle ngokwama branch wonke aseningizimu Afrika okuthe afaka ama pre-orders. ya ama CD yakho ungavalekela phakathi asefo yonke into mamvulu uzobona. Oh, okay. Okay, so nasi stock sakho isole sonke lesi amanye nama box this and this. Okay. So I will ask for ngizodinga if possible can I get empty boxes? you can no problem. Yeah, please. Can you help me with those boxes because we need to distribute. How many boxes? I need many of them. But I think it's for I need 100 more. 100 more. Yeah, because we have 200. Okay. You must organize. Okay. Okay. All right. Yeah, I think yileyo. Okay. So kulungile sizoyithatha zonke. Sicela besincedise. Eish, ayisiningi. Okay. Yeah, let's confirm. Singaze sithi yathatha sesithatha into yomunye umuntu. Sibulawa abantu. Okay. Here we go. Hayi siyabonga ngicela uyibuyise. Then sicela ukuthi tape. Ngarelease ke kusasa konakeleke. Ngaphele ngamnika ngavele ngamnika. Ngaphele ngamnika ngavele ngamnika. Same style, like me. Thank you. And I take your job. Ngiyabonga sisi. Ngibonga nanokwethembeka kwenu. Yes. Ukuthi umsebenzi ningawuxoxi ngaphandle ningawuphutshuzi. Lokho nje kuyisibusiso kukodwa ngoba phela nathi umsebenzi wethu lo esijabulisa ngabantu. Okay, then manele kuba urifa overtime. Oh. Yes. You got paid. Yes. Okay. Lina ngiyalebuka. Ngiyalebuka. Ubereka mbereko waka. Awubuthi. And ka one day. Oh, it's 1 day. No pay. Which means stopile everything. No, this is a Khuzani day. Yeah. Oh, thank you. I'm so special. Sengijatshela nabasebenzi ke bayangitshela kwabasebenzi ukuthi hey siyabonga Khuzani makuzogaya wena sithola i-overtime. Siyakhokhela same time. So ngenxa yakho sesithola ukuthi sikwazi ukuthi sidle. Sithola ukuthi sikwazi ukuthi sithole imali eziningi. Kufana nokuthi sithola amabonus mangabe sizosebenza wena ngoba ugaya izitoko eziningi. Yebo sisi. Wangiculela eyi-1 kuphela. Entsha noma Yazi uthanda ije. anike jele.
So ucela mbali number ithi ngene number ithi manje. Phethe 8,000 njengoba siphethe ibhuku sibhale wonke ama-branch athe afaka imali a-order because ngokwesivamo ama-branch uma e-order avamise ukuthi i-CD ingakaphumi isuke imali esiphikelele ku-500,000 esuke isifakwa ama-branch ngenxa yobuningi babantu abangisapothayo. So-ke uma ngabe lowo ma-branch ezebhale kanjalo kuwumsebenzi onzima-ke lo kufuneka ukuthi ubhale phansi lawa mabaqeda la amancane niyabhala ngama-making pen ukuthi le izofaka siyawaba ngamabhokisi ama-branch wonke siyawabhala bese siyawathumelela-ke amanye siwafakela ngisho emabhanoyini njengama-branch yase-Cape Town sifakele ebhanoyini ikwazi ukuthi uma kuphuma i-album masifake ngo-12 ibhano lika-12 makuphuma i-album ngo-2 ne-branch yase-Cape Town isikhona i-album e-Cape Town. Yebo sisi kunjani? Ngikhona. Okay, asicale kulena ke le yama disc abaze befone and your stock is ready. Sizosifaka istock sizosifaka kulesi siye eThekwini kusasa ekseni. Oh, okay, kiki. So Bazofonela uMichelle manje. ngicela umfonele a finalize because siprintile 500 already yabo. So i-interview your course is confirmed. Ngizamconfirm nayo nangithi abasiniki singakayikhiphi PO. So siyaphusha ukuthi iphume kulesi PO kusasa ekseni ngokuthi uDavid ne-PO kusasa ekseni uzoyibuka ngo-Saturday. So ngibamba umoya nje kuyona bala keep you in the loop. Siphushe ku-Saturday. Hayi ningabe nisayona le. Hayi no ngesiyona. Yeah, but yeah, ngicela kodwa ulokhuzana ngakwazi ukufonela uZuma manje for indaba yama-CD o kwenzakalani? Kwenzakalani ngama-CD bazokhokha nini kanjani? Angikhuluma noMichelle, yazi nesiphi ebambayo wena Khuzani sifenda ama-PO. Yeah. I-PO ethatha isikhathi umuntu akanyakaza until MTN amnika i-PO which is a proof yokuthi uzomkhokhela. Okay. So sesidinga ukuthi abantu kwa-MTN basayine, mina ngisayine bese sayine lo but yona i-priority ngoba lo wakuphenga ama-CD ne-relationship naye ngizomfonela nje ngimtshela ukuthi akayifinalize kodwa ku-SABC yona angayenza. Okay. Ngizomfonela manje ngithi akayifinalize kusasa kasimane nani ayenze nje ayifinalize. Okay, please ngoba I think isitoko senu sizosala eGoli or sisifake kulezi imoto eziyeThekwini. No fanele size ngapha. Oh, okay. Engingakusho nje ukuthi mina ke ngisebenza kanje. Unyaka obhizi ngiyazazi ukuthi ngiba busy isikhathi esiningi. So mina uma ngisebenza ngokuyikhandla kakhulu. Mina ngifika e-studio ngifike ngicula ingoma eziwu-14 ngifike ngifake ingoma eziwu-14 ngicula ingoma eziwu-14 ngifike ngifake 30 or more than 30 ngiyicule zonke then bese ngiselecta the best 14 wabantu. So ke ukuthi kubhizi okwenze kunjani, so mina ngiyazi ukuthi as long as umsebenzi wami wokucula ungaphazamiseki ngi-right. Yebo akubanga unyaka omuhle njengonyaka ka-2020 futhi akubanga unyaka omuhle uma siqhathanisa indlela yokusebenza imvalela endlini yo-lockdown kuyasiphazamisa ngoba ukuthi makuvuleka bese kuvuleka kakhulu njengoba sazi ukuthi bekunokhetho kunayo yonke into. Abanye babaningi bebeyibuza ukuthi gazi abaculi bazosebenza kanjani njengoba bebhizi kanje kanti mina njengentuthwane ngisebenza ehlobo ukuze mangabe kushaya ubusika ngisaphuma emgodini. Ingakho-ke abantu bebona ukuthi ngisaproduce iquality noma ukuthi ngibhizi kanjani ngoba ngisebenza kusakhanya. Okulandelayo hey lelo suku-ke lunginqamla joke lokhu leza kwami album namhlanje. Thabethe Eswazini. Thabethe. Yeah, Eswazini. Thabethe Eswazini. Eswatini, Eswatini.
izinhlamba mawuthi eSwatini eSwazini wasisebenzisa eSwatini yakathatha ngisho kanjani futhi ubhale eSwazini ayakathatha Wathi inhlamba lokho. cha nje abasayifuna ngamalengiso lonto ngoba yinto eSwazini bangamaswati eSwatini awukhipha iPitoli Liyeni isipitoli. lizoba amabox awu-8 which means yileli nayelinye uzobhala Pretoria. Oh, iPretoria la. Sidistribute itokwe eli eDurban maqala ukuthi 2 isikhona ngoba si-avoida ini laba abantu abadayisa umkhopho bengatholi i-chance yokuthi bekwazi ukudayisa umkhopho. Siphinde futhi sicele nalaba ka-WhatsApp ukuthi ingoma uma uyithumela ngo-WhatsApp wenzisa abantu abangayithengi original, wenzisa abantu abangadownload kuma-digital stores. Kuyasilimaza-ke lokho ngoba asitholi inzuzo ngesikwenzayo kodwa mangabe abantu bayayithenga i-album kuma-digital beyithenge nakuma-physical nge-CD kusenza ukuthi nathi umsebenzi wethu esiwusebenza kanzima kangaka sikwazi ukuthi sizuze sibone ngawo senzani siphilise nemindeni yethu sikhulise ney'ngane zethu impilo yethu ishintshe iye phambili kodwa ishintshe impilo ngokugijimisana kwey'ngoma ku-WhatsApp. Hey lelo suku ke lumnqamla joko lokurelease kwami album namhlanje luwafa ngoba angazi abantu emva komsebenzi ongake ngiwenzile bazobona kanjani lo msebenzi wami wakulonyaka kodwa ke akhona amahlebezi athi lo msebenzi ungafike ube modern lodlule ngoba yabona uma ungena e-studio wazi ukuthi yini oyenzile unaqala lini bathi inhliziyo neqala ithola ukuphumula uma ngabe ungena e-studio wazi kahle ukuthi i-album okuyishaya ngonyaka odlule ibinzima indaba zakho zaziwa wena owaziyo uzoyiqala ukuthi engangingakwenzanga ngokudlule kumele ngikwenze manje ukuze ngizoba neshow yokule album edlula edlule ungaya kwi-sound uye kuphi kuphi so ngigarantide ukuthi izinto engiyidlalela zehlukile kulonyaka. La e-Oribo Hotel ngiye ngicele ngoba nespace esikhulu la ngemuva ema-parking wabo ngicela ukuthi kube yila ngizohlukanisa khona iy'tokwe zama-branch ngoba ama-branch wonke e-South Africa sebesethumela abantu bazocollecta iy'tokwe zabo so-ke ngicela ukuthi ilapho engizoklaya khona-ke iy'tokwe njengoba ngifika la e-Oribo Hotel-ke ngilindwe eziy'nduna zengilinde nge-album endala ziyayivalelisa
uma ngabe ngifika la iyaphuma endala iyaduka yazona ukuthi yashona udlalwe qaleni yasenze nje bafowethu akwenije kancane ipiloni ubani ipiloni 7 awulivula lodwa libekela phezulu yes no noma ngabe kuthiwa uyathanda umuntu noma akathandi le-album uzoyivuma ngoba ngifaka ama-spice ngempela ngidlalanga ngibophele inja nogodo so njengoba ngizorelease namhlanje ngizorelease i-album yami esihloko sithi inja nogodo abantu ngiyazi nakanjani abantu kuthiwa ziyamazi umelusi nomelusi uyazazi ezakhe so ngiyabazi abantu ukuthi badingani kunini nakanjani bazoyijabulela okulandelayo hayi kodwa unike lodwa hayi awadayisi la last lethi into kahle kahle zabani angisebenzi esitokwe mina ngisebenza ngawo kanjani wangidayisi mina okay angithathe imali hayi ungathathela be wemfuthi awudayise nawe umuntu isithi phambi kwakho hey hayi Oba yizelingakuba Oba yizelingakuba wabona manje nenkinga la hayi kodwa unike lodwa hayi awadayisi la last lethi into kahle kahle zabani angisebenzi esitokwe mina ngisebenza ngawo kanjani asinike kodwa esinike so right asikho right kodwa unike isithi noma ilaba kule mabranch lawo kodwa wona amabranch lawo baserengeni mana ngale litorweni ngisacela nje uqedela la bese ngizakeni ngifuna nizokwenela ningakhathazeki hayi ngoba manje angijahe ndawo nalapho futhi ngingafika manifuna ngifike ukubungaze nami nduna wangidayisi mina okay angithathe imali hayi ungathathela be wemfuthi awudayise nawe umuntu isithi phambi kwakho nawe umuntu isithi yeyi ayi unyaka ubunzima bafowethu bengibhizi kakhulu ngiya ko-Dubai nayimicimbi yama-election kufanele ngihlanganise i-album la kodwa finally yeyi yaze yaphuma i-album yabantu madoda heyi hayi unjalo awalibasizo ngale cha phela ngithi manje ngihleli lapha ngiba ngithi ngiyalele etekisini uveze imfihlo unjalo nje ayikho manje ezokwenza ziyifihlo manje hayi umuntu othenda isithi uyozwela hayi ake sizwe abantu bezizwane bengishajela wena uzwe kancane angakeze khona ngolalela ngizwe kahle sekusho ukuthi uzwe kancane lezo fihlo ngizwe kancane liyasha nje manje hayi usulishisile hayi ake silinde mhlawumbe lishe ngokwakho ngoba abantu alikakahle kulungile hayi kulungile hayi siyabonga engingakusho ngale album ukuthi uzobhema ukholwe la ngihlukanise izingane ezinsizweni ngathatha ingane ngayibeka lapha ngathatha umfana ngambeka lapha kwasicaca kwahlala ubala ukuthi ubani umuntu ophethe futhi namanje ngisasho odlula la angazi yobedlule ngaliyo mina ngale album khona abantu abazoheyiza abazolala bengalele bethi kazi lo mfana uthinte ephi kazi lo mfana uyabona kusekuncane lokho abakushoyo bathi uthwele ngifuna besho ngaphezulu kokuthwala abazokucabanga beqale kube kuyimaqala kimi bekusho ngoba la ngizokhuluma iqiniso ngengoma ngoba umlomo mawumfundisi eshumayela mawuyiphoyisa usebenza indaba zokuphoyisa mina ngumculi ngizocula into ongazoyisho ngengoma so sebekhanasa kakhulu ngizwe la sibabuka bekhanasa besedelela bethi saphiwe indondo besho yonke into abayithandayo bekhanasa ithuba ke lelo ukuthi umuntu ayifunde into ekhulumayo ngaphandle afunde ukuyimela into ekhulumayo ngaphandle uma ezwa ukuthi akathatha isakaze esule akathatha isakaze esule uma ezwa ukuthi akageze ngenhlabathi sengifikile ngangaye uyazi ekhaya uma inenkinga uyazi angakhile ngotshani mina ekhaya ayikho indlu neyodwa eyosha dala impi nempi
ayikokela ukuthi ayilwe kanjani. Ngiseza kusekuncane lokho. Kunjalo nje.